أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. Ngicela u-Allah umdali wethu sonke, umdala wey'nsuku, umenzi wey'nto zonke, angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Ma-Afrika mahle, ngifuna ukwenza lento ebizwa ngokuthiwa i-clarification noma ukuhlubela abantu udlubu ekhasini ukuze abantu bazwisise. La ngivule ivesi yeQuran lapho Allah umdali wethu ekhuluma nathi, ezethula kithi, esitshela ukuthi yena ungubani. Allah uthi innani ana Allah, ngempela mina ngingu-Allah. Allah uyasitshela ukuthi yena ungubani, igama lakhe ngempela mina ngingu-Allah. La ilaha illa ana, akekho onelungelo lokukhonzwa noma lokudunyiswa noma lokukhazimuliswa ngaphandle kwami. Fa'budni, ngakho-ke khonzani mina ngedwa. Khonzani mina mdali wenu, mina mdali wamazulu nomhlaba, nakho konke okukhona okubonayo nongakuboni. Wa aqimis salata lidhikri, bese nenza imikhuleko yenu ukuze nikhumbule mina, ukuze nibe nobudlelwano nami, mina mdali wenu. Le video ke bafowethu ngiyenzela ukuvula amehlo nezingqondo kubo bonke abantu abakhonza abanye onkulunkulu ngaphandle kukamdali wabo. Le video le ngiyenzela bona. Kunama video la engiwabonile wabantu abathusa abantu ngoshembe, abanye bathusa abantu ngoJesu. Kuningi izinto abantu abazikhulumayo bethusa abantu ngeenyoka ezifile. Ngizolibeka nje ngembaba ngithi uma ngabe uthusa umuntu ngoshembe, uthusa umuntu ngenyoka efile. Uma ngabe uthusa umuntu ngoJesu, uthusa umuntu ngenyoka efile. Ngani? Ngoba uJesu, ngiyaphinda futhi, uJesu yinto eyakhandwa amaRoma e-Italy, bayiletha la kithi e-Afrika ukuze bazodukisa thina ngoJesu. Umuntu okhandwe yibo, isithunzela, it's a zombie. uJesu yinto engakaze ibe khona. Yingakho umthola enamagama amaningi abizwa ngawo, ngoba into engakazi ibe khona. Kodwa uYeshua, indodana kaMaria, linye igama lakhe uYeshua. NgesiLatini lesus, ngesiGreek, kodwa kusesho igama elilodwa, uyalizwa nje nawo, alihlukile. Nge-Arabic u-Isa, ngolimi lwakubo lwe-Aramaic bathi abanye u-Iso, into enjalo, kodwa uyeza ukuthi akuhlukile kangako. Bese ke laba bakaJesu, uJesus, uYesu, Jiso, Yesus, yonke la magama la enimbiza ngawo akuwona amagama wakhe, akawazi. Ngikhuluma nabo bonke ke lawo bantu labo. Ngithi wena othi wena uJesu uNkulunkulu, wena okhonza uJesu, ugejile, ulahlekile, uyanhlanhlatha, uhamba ebumnyameni. Ngoba kwayena lo Jesu loyo ongakaze abe khona, uma ngabe amaJuda eBhayibhelini amchaza njengomuntu owavundla esibelethweni somuntu wesimame, owazalwa, wadla,
wabalekiswa, wazingelwa, wakhala, wathandaza, wakhonza, wakhuleka, wagijinyiswa amaJuda nabaFarisi ngamatshe. uNkulunkulu onjani-ke loyo? Ngibuye ngize kumaNazaretha. Kuwo wonke amaNazaretha athusa abantu ngoshembe, elokuthi ushembe uNkulunkulu. MaNazaretha, siyanixwayisa, yekelani ukukhuluma lelo hlazo lelo, yekelani ukukhuluma lelo chilo lelo, niloku nithi umuntu owake waphila emhlabeni noma umuntu ophila emhlabeni nimbize ngoNkulunkulu. Ngifuna ukuyichaza-ke namhlanje le ndaba, wonke umuntu azi uJesu, ushembe, uLhanyane, umndise, umbhoro, uHadebe, nibabale bonke laba enibakhonzayo onkulunkulu benu abangadalanga zulu, abangadalanga mhlaba. Ngifuna ukunitshela namhlanje bonke labo onkulunkulu benu labo bavundla ezibelethweni zomama babo bonke. Akekho kulabo onkulunkulu benu enibakhonzayo ongazange avundle esibelethweni. Bonke bakhula bancela ibele, ongalincelanga ibele wanika inene noma ilactogene noma iSMA noma iS26, whatever leyo formula lolo bisi lolo akhuliswa ngalo, kodwa walincela ibhodlela, wasincela isithipha lokho kuthiwa isiphaza, wasincela lowo muntu loyo. Wasuka lapho wahamba wayenkulisa ecreche, wafike naye wafundiswa ukuthi kumele mayefuna ukuya etoilet asho ukuthi ngifuna ukuya etoilet, ngifuna ukuyochama, ngifuna ukuyokaka. Uyafundiswa enkulisa, esuke enkulisa yasekhaya bemfundisa ukukhuluma. Wathi efika emhlabeni wayembandaza kuphela, emambula nje kuphela, engakwazi ukuthi mama, engakwazi ukuthi baba. Bonke bafundiswa naloyo uNkulunkulu wenu loyo, wafundiswa naye lo nkulunkulu. Lento engikutshela ngayo, wacathuziswa naye, wabambiselwa ngamabondo, wathengela i-walking wheel naye. Mayesuka lapho waye esikolweni, wafike washaywa omistress, wahamba i-assembly. Mayeqeda lapho waye esuke loya primary, waye high school, wagqoka i-uniform. Wasuka high school, waye high school, waphasa, waye university. Abanye abafika ngisho ko-university labo nkulunkulu benu nina enibakhonzayo. Labo nkulunkulu benu enibakhonzayo manje masingaphuza amalaza sonke, siphuza ama-laxative, amalaxa noma i-absent salt noma yini ehambisa isisa, ama-Brooklets. Mangabe mina nomduduzi Shembe noma noPhakama noma noLokhuzana nobaba uRev Mpanza noma ngabe imuphi lo nkulunkulu wakho omkhonza, masingaphuza amalaxa sonke siyagijima sobe silwela itoilet sonke. Lo nkulunkulu wakho omkhonzayo une-ID yokuba yi-citizen yala, umhlali, isakhamuzi sala eSouth Africa. Lo nkulunkulu wakho wena omkhonzayo, lo Jesu lo enimkhonzayo wayene-citizenship yakwa-Israyeli uma ngabe waba khona njengoba engazange abe khona. Kodwa ngokweBhayibheli mabembhala la eBhayibheli bambhala njengomuntu owaba khona. Uma ngabe waba khona wayene-citizenship yakwa-Israyeli njengoba eshe eBhayibhelini ethi wazela abantwana bakwa-Israyeli. Uyayibona le nto le, akuyena uNkulunkulu. Bonke labantu laba enibakhonzayo banamakhosikazi, banabafazi, balala nabafazi babo, bayadla, bayaphuza, bayahamba bayoyikhulula, bayobhosha njengami nawe. Bavuka ekuseni bangene ebhavini, bangene eshawa, endishini ageze amazinyo, angene eshawa ageze, ahamba ayohlala edining room, alethele ukudla, aphekelwe, adle. Uyachama, uyakaka, wenza yonke lento thina esiyenzayo. Waseba uNkulunkulu nini, ulinde ukufa, uzobuna njengembali, avuthuluke, angcwatshwe, angene ethuleni, aphenduke, abe inhlabathi, abe amathambo, abe imlotha, avuthuluke, kuphele ngaye. Size sikhohle nokuthi waba khona emhlabeni. Waseba uNkulunkulu nini. IQuran mangiyifunda ithi lam yalidi wa lam yulad, akazali, akazalanga, akazalwanga lo nkulunkulu lo thina esimkhonzayo. Lo wakho uzele uzelwe. Vula ingqondo ke mKristu, vula ingqondo ke mRoma,
vula ingqondo-ke eMnazaretha, vula ingqondo-ke eMwashtawa, vula ingqondo nawe wena okhonza amadlozi, vula ingqondo. Labo nkulunkulu benu enibakhonzayo abadalanga zulu, abadalanga mhlaba, balinde ukufa, balinde ukubhujiswa, bayongena emathuneni, bayobuzwa imibuzo izingelozi. Uma ngabe behlulekile bazojeziswa emathuneni labo nkulunkulu benu enibakhonzayo. Vulana amehlo-ke manje. Vula amehlo manje, uvula ingqondo, ulibone iqiniso njengoba linjalo. Uthi uma umkhonza ushembe, umkhonze wazi ukuthi wenza into wrong, uhambe ebumnyameni uyanhlanhlatha, ukhonza umuntu ofana nawe. Uthi umkhonza uHadebe ube wazi, uthi umkhonza umndise ube wazi, uthi umkhonza uLihanyane ube wazi, uthi umkhonza uJesu ube wazi ukuthi lento le oyikhonzayo ayikho, uyanhlanhlatha. Uthi usikhonza isithombe, uthi usikhonza isithwalo sakho ube wazi ukuthi lento le oyikhonzayo ayikho, uyanhlanhlatha. Sengathi umdala ngasivula ingqondo, asivula amehlo. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.